cha lobingelelayo igugas uNavigator mfoka gcwensa osundawana eSempangeni ongoye ngithi angibonge nje leli thuba ngiqale ngokubonga ubuhlakani bensizwa uInnocent umfoka Mpungose ngibonge uNkosikhona waMpungose ngiphinde ngibonge ngibonge nje ubuhlakani bakhe ngiphinde ngizobonga nethimba AGP ngokusihlelela into enhle kangaka kwehle njalo kuye kubaxhasi njalo ngethuba cha sibakhulumile abafowethu okuningi angikwazi ukukhuluma kakhulu ngomlomo ngikwazi ukula lapha ngeyithupha ngimandla kakhulu lapha ku Facebook noma idatha libiza kodwa ngiyal-afford ukuthi nje okwamanje sima asikavumi kodwa ke umfoka amapholoba lapho ke umfoka ngcoba uthi uzongithengela ucingo. Cha bafowethu akukho okuningi engizokukhuluma ngizoqinisekisa nje ukuthi hayi sobe sikhona singamaciko siphelele senza into yamehlo siyacela ukuthi abantu bephume enkalo zonkana ngobuningi bethenga amathikithi ashibhe kakhulu 150 amathikithi kuya ngokuya ukuthi uno afford phela cela abantu bephume siyacela nabafowethu ukuthi ngalela langa no beqale bekhankasa njengamanje i-social media ke yona into enamandla ekutheni zonke into ziphusheke so siyacela ukuthi bephushe bese beqinisekisa njoko lento enokufika nabantu abangahlelekile lapha emcimbini bezosonela lapha kuma VIP iyekeni fika manifika nabantu besifazane phathana okwazi abakahle abamhlophe all white cha sibonga nje ithuba bekuyilokho ngani zakuthi amen.